Sanibonani bafowethu niyaphila. Nginimikelela ukugcina ku2025. Unyaka ngicabanga ukuthi ngiphathe kahle kakhulu empilweni. Ngiyafisa ukuthi ngaba ngonyaka ozayo unyaka nje 2026 ubabusise. Kuningi engizuzile lo nyaka, kuningi engikufundile empilweni. Baningi abangami beqiniso engibatholile, baningi abantu abangiphilelile. Ngiyabonga kakhulu abangiphilelile. Ngoba ngiphilela nganza kwethu. Nango 2026 futhi akube njalo. Ayishane ngawe la singanza kwethu. Akukho into ekwenziwa. Ngiyabonga kakhulu niphile nganza kwethu, ngiyabonga. Ngiyabonga ngoba ngisupportile, ngiyabonga. Ngoba ngakhele iphedi lami laba impilo kwabanye abantu, ngiyabonga. Ngoba share ama-video ami, ba like ama-video ami, ngiyabonga. Bancoma, ngiyabonga. Bangakha, ngiyabonga. Ngoba ngiceka nganza kwethu cha. Ukugxeka okukhula ukuthi kuba unyaka ozayo kulokunye hayi ngigxeka kakhulu. Nenzeka kancane. Unyaka ozayo ukugxeka mbijana. Ngiyabonga.